Intokozo ukuthi sikhulume nawe kuyithanda igama kuPastor Ningi sibheka la udaba lamaphoyisa ngijwayelo. Sixolisa kakhulu ukuthi besathi ukubambelela sabambelela sangakwazi ukufaka ama-video on YouTube. Kunezathu eziningi. Okusokuqala umuntu ubebhizi ngenkonzo zika Good Friday. Okunye ikhompyutha yami noma i-laptop engiyisebenzisayo uma ngenza lama-video yona ke vele ya-crasha. Kwase kubazima ukuthi umuntu abuye nje ngokushesha. Inkinga kube leyo kufelo ke yini mshini laptop. Kodwa nje sibheka la iphupho likaMbali eTimbali uthi ukuphupha amaphoyisa edubulana eshayana wodwa. Asibheke la udaba uma silibheka ngokwesintu ukuthi amaphoyisa ngokwesintu amele idalwa amele amathongo. Nake singakusho ukuthi number 1 uma uphupha la amaphoyisa singitshela nje ngoPaul uyakhuluma edubulana exabana noma eshayana. Lokho kusho ukuthi kungenzeka kunokulwa nombango ezidalweni zakho. 2 kuyenzeka futhi uma uphupha amaphoyisa kube uPaul ubuma edubulana exabana noma eshayana osuke lusho ukujikelana kwezitha zakho uma kungukuthi kade kuhlasela bese yaqhubeka ejike bese mhlawumbe asesithi bekuhlasela lamaphoyisa abese qhamuka amanye edubulana kodwa sigcine sedubulana odwa mhlawumbe noma nje kungasho ukujikelana kwezitha zakho kwesinye isikhathi sisabalise ngaleyo ndlela leyo. 3 futhi uma uphupha la amaphoyisa singathatha njengoPaul uma edubulana exabana noma eshayana. Olungasho ukuthi kungenzeka la izingilosi zikaNkulunkulu zikuvikela ezingilosini zobumnyama ezizenza izingilosi zokukhanya yabona. Shuthi kungenzeka kunalezi izingilosi ezizenza ngathi izingilosi zokukhanya izizayo kuwo bese lezi zokukhanya ziyalwa zelwa nalezi ngoba lezi ungabona ngathi wena sekula amaphoyisa kulwa la izingilosi ezimbili ezokukhanya nezobumnyama. Kanti singathi thina number 4 uma uphupha futhi amaphoyisa kungaba uphawu olubuma edubulana elwa exabana eshayana. Lokho kungasho ukuthi kungenzeka mhlawumbe amathongo akho ayakuvikela ezidalweni ezisuke ziphendulwe ziza kabi kuwe noma ke amathongo akho ayakuvikela ezilwaneni ezizenza idalo zakho. Kungenzeka njengamanje kunezilwane noma kunemimoya ezenza idalo zakho bese lezi idalo zakho ziyalwa ke manje sewena wabona ukuthi kula amaphoyisa kodwa kunale mimoya ezenza idalo zakho ley'dalo zakho ezilwa nayo yayibona. Siyabonga kakhulu besibheka la udaba lwamaphoyisa uma elwa exabana eshayana edubulana. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akakulonde kubusisa.